Angibingelele umhlonishwa ophakathi kwethu ubaba uKhawula ungqongqosho kaArts and Culture la esifundazweni. Ngibingelela umndeni wakubo kwakho Sicebi. Ngiyanibingelela abafowethu nabo bonke enihamba nabo. Ngibingelela wonke amaciko esinawo lapha ngaphakathi endlini. Usuku esihlangene ngalo usuku olungenasi isazi nolungenasi isihlakaniphi ngoba akulona usuku oluhleliwe. Ngeviki edlule akekho wayazi ukuthi sizobe sihlangene lana sihlangene ngenkinga enje. Mina ke into engisuke ngiyilindele kwinsizwa esuke sengangenkosi yamagcokama ngilindele ukuyokhuluma emgcagcweni kuthiwa iyashadelwa bese ngihamba ngiyokhuluma ngiyomqinisa umuntu ukuthi abe umyeni ofanelekileyo. Angilindele ukuzokhuluma esifweni awukho umuzwa obuhlungu nanjenganalona ngoba uma kuthiwa wozokhuluma endaweni enjenganalena uvena ungazi ukuthi kufanele uthini. Kodwa ke ngoba sesihlangene ngizosho nje amagama amabili abemathathu. Le nsizwa esihlangene ngayo isibonelo sokuthi uma ngabe uNkulunkulu kunomlayezo awubeke phezu kwakho ekhanda lakho uyawukhushulwe abantu bakubeke phambili awuyikhuphuli wena awukhukhumali. uSicebi kumbe inkosi yamagcokama ibise sicongweni kodwa ikhushulwe yini nonke nilapha endlini nabantu abangaphandle abangekho iye yakhushulwa ngabantu ngenxa yomlayezo uNkulunkulu awubeke ekhanda lakhe bamthatha ke bambeka phezulu. Ngiyangithi ke uma uyikhuphule wena ungazange ukhushulwe ngabantu abantu yiba abakubeka phansi. Akujwayelekile ukuthi umuntu abemkhulu kangaka ezweni abemkhulu kangaka emhlabeni kodwa ayibeke phansi ngalendlela ebeyibeka phansi ngayo. Noma ikuphi inkosi yamagcokama ubuyifica inabalandeli bayo beshutha izithombe engakhombisi ukubabuka ngenye indlela ewumngani nabo bonke bambalwa abantu ebebeke basondele enkosini yamagcokama kube ukuthi abakwazi ukuthi bathole ngisho ithuba lokuthi bathole isithombe. Ungomunye wabantu engizothi uye waqinisekisa ukuthi lento yama live performance ayipheli endimeni. Ukulwelile kakhulu kwimpucuzeko eminyakeni emithathu edlule sake sayimisa indaba ka live. Ungomunye wabantu abangifonela ngaqala ngafonela uThuthani wathi uThuthani uthintwe abadlali ababeyinsimbi basivezela ubungozi bokuyeka indaba ama live performance emcimbini ukuthi yipi. Wase ngifonela naye wathi kimi uma ngabe emcineka ukuthi indaba ye live performance ivalwa ngenxa yemali ngingomunye wabantu mina onganikela ngami ekuthelini ngifike ngizoperforma live ngingakhokhelwa imali yangu ngikhokhele imali ejwayelekile ukuze nabanye abaculi bakwazi ukuthi bakhuthazeke bayenze lonto leyo. Ngalondlela ke bafethu umculo kaMaskandi ulimele uyaxhuka kakhulu kodwa ke inkosi eyazi ukuthi bekufanele ngani kwenzeke lokho kwenzakalayo. Ngizocela ukuthi ke kunina enilapha endlini nakubona bonke abantu ababonayo asiqhubeke siuseke umculo kaSicebi ngayo yonke indlela siudlale eindaweni ekumele udlalwe khona ukuze nabantwana bakhe baqhubeke. Sithatha idecision nathi njengempucuzeko ukuthi njengoba ebeqashiwe ukuthi azoperforma kwimpucuzeko isikhathi ebezongena ngaso kukhona okuzokwenzeka ngeke siphazamiswe nemali ebezokhokhelwa yona izoqhubeka iye emndenini wakhe. Ngiyabonga. Imalusi TV kulethela izindaba ezisematheni ungakhohlwa ukusilandela kuzo zonke inkundla zokuxhumana.